Isishoshovu seqembu lomkhonto wesizwe sibonge sancoma abaholi beqembu le-ANC. Angiqale nje ngobingelele ngokwamukela le channel eMaswidi Media Production. Uma ngabe ke uyaqala ukufika kule channel, ngicela ukuthi wenze iqiniso lokuthi ugcoba subscribe, mawuqeda ukubona le video ushaye like bese kuya commenta kulolu daba namhlanje. Esingenayo njengamanje ku channel eMaswidi Media Production zithi ke isishoshovu seqembu lomkhonto wesizwe lincomele lishayela izandla abaholi beqembu le-ANC ngezinqumo ke abasithathile. Sisho nokusho ukuthi cha asinanxa nani asinankinga nani, kepha abantu ke esinenkinga nabo ilaba ke kuthiwa ke ondle besikhanyilanga, ilaba ke bebalela imhlophe okanye ke abelungu. Umnumzane Godole ubencoma eshayela izandla kakhulukazi umnumzane Panyaza Lesufi ongupremier wasendaweni ke yaseGauteng ngezinqumo ke akasithathile. Nakho ke bekumele ukuthi phela khethe ukuthi ke uzonikeza iDA oMEC abalingana nababo noma uzosebenzisana nalawa amanye amaqembu. Hawu ke yathi ke iDA samlindile ke itshela ukuthi hayi ngoba vele sisebenza kanye nabo kuzwe lonke, sisebenza nabo ko-KZN nakwezinye indawo, kuyacaca ukuthi vele uzobuyela kuthina sinikeze lokhu esikufunayo njengoba ke kwenzakele nangapha ke ku-national. Wathi uPanyaza Lesufi cho nihambe wrong ke angeke nje izingane ke mina ke we-DA waseyichitha ke iDA ekhahlela ngemizuzu yokugcina esihamba ke nalawa ke amanye amaqembu. Ugodole ke uncome kakhulu ke lokho. Ngizocela nje ukuthi uyizwele ukuthi ke umncome kanjani umfoka Lesufi. Mangabe usuqedile ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe, uya like bese uyakhomenta, siphinde sidibane kwi-video elandelayo. Ngiyabonga. Ngane zakwethu uGodole okwankomgodole umfana niyalwazi udaba. Mina ke ngiyindoda encoma nayo uma umuntu enze kahle. Ngithi ake ngincoma uPanyaza umfoka Lesufi noLebo Kgang umfoka Mayile, cishe ngathi umfoka Manyama. Ngizoncoma uTP umfoka Ncinza. Ngane zakwethu nizinsizwa, phela into esilwa nayo abelungu labe nikhona ukubavalela ngaphandle la eGauteng. Yini nobathathu ke ku-ANC enizinsizwa eningamadoda bonke laba abanye hayi suka yinto engekho. Nizinsizwa bafana niyezwa, nizinsizwa kabuhlungu kabi. Bese kuzoba imeya yaseJozini, imeya ye-IFP, iyona kuphela imeya esebenza ku-IFP. Zonke lezi ezinye amasela, zonke lezi ezinye imeya ze-IFP inunu kuphela ubani uMathe. Uya kuphela umuntu owenza umsebenzi lapha ku-IFP, futhi kube bekuwe lento eyenzeke lapha kwaZulu Natal bingeke yenzeke. Ngithi ngane zakwethu injalo nje indaba. Panyaza uyibambile lapho umfana, wena mfoka Mayile uyibambile, mfoka Ncinza nezinsizwa bafana. Angifuni ukungasho, amandla omuntu awadliwe saphila. Yimlo uGodole niyalwazi udaba. Ngithi thatha mkhonto, thatha sazonyiwa bafana bakithi, nisazobona. Hey babavalela belungu ngaphandle oPanyaza, hayi bafana izinkinga.